Yiwe guys, yabo lento yami yokuhamba umhlaba wonke ngiba nabangani, yazi izongibulala ngiyamtshela. Okay, wozani guys, nginitshele mhlazane umngani nami efuna ukungidayisa, umngani nami ungidayisa. Okay, so ka grade 10 ngangiye esikoleni esisha. Ne? So, mengifika la esikoleni, ngafika sekuvuliwe vele mina mhlawumbe ngafika February. So, yeah, ngafika lapha ngathola umngani. We weren't friends immediately, but nje wayejwayele nje ukungibona engibingelela ethi umuhle yabo sagana stuff like that. Sagcina nje sabangani because nganganawo umngani vele. Sagcina sihlala ndawonye. Ngizama ukuyenza isheshe guys because angifuni part 2. Okay, so lo mngani wami lona ngangimbona ukuthi something's fishy, but then again why umngani nami, you know, umngani nami guys. Okay, so one day efike kumina hayi sijabulelane, ya mngani nami, siphaphile phela, siphaphile. Okay, sijabulelane kube mnandi kube nje ya. Alright, mase kumina mngani nami ethi ngifuna ukuthi mina nawe nezingane zaseklasini sihambe siye kwi-party yomunye umngane nami. Vele mina ke guys angiyena umuntu wama-party ne, but since kuukuthi like ngiyafika la esikoleni and you know I don't have friends, so ngifuna ukuthi like ngangifuna ukuthi ngenze yonke into nje ezomjabulisa umngane nami, ngafuna ukumphoxa bethi manje ungilondo uyabhora nani, because swaka kuSaturday Sunday uma wayengeke nje angivumele khohlwe nje ukuthi ngiyeke kwi-party kululeke. Alright ke ethi sizohamba so bank, ankazi I've never banked school empilweni yami yonke, so nakhona it was a huge red flag because why, you know. Kodwa ke ngagcina ngivumile ngoba phela umngane nami ufuna ukumjabulisa. Ethi hayi ke so faka 150 sonke. Vele ke mina ngangiyisavile imali ngalo December odlule, like from you know ngalo grade 9 December ngangiyisavile imali nje iningi. So 150 nje, yabo. Sixoxe kuhamba insuku sixoxe sisitshelana ukuthi iplan izothini, solandwa itaxi, you know nje kokuyena ucoordinator nje esithathe sibeka nje esichazela yonke into, you know. Sisayingeke ngempela bo izinto ezinjalo zivumelane naye. Sesiyaxoxa ukuthi hayi mina ngizothatha isikhwama ngisikhiphe ngewind, yonke le nto leyo. Hayi ke zasondela insuku zasondela. Then usuku before sihambe, yes, usuku before sihambe, sesiku after school sesiyaphuma esikoleni, umngane wami usane kufika imoto agijima, awebana bobhuti bami, agijime ke nami ngihambe naye. Ya sanibona bobhuti bami, mengithi ngiyafika yaboza abafana abadala, like akubona nje abafana obaba abadala. Ngaqala ngazibuza sobhuti bayi, kodwa futhi nakhona ke you know bengibingelele, yebo sawubona nani. Ethi ubhuti wakhe bengisacela ukukhuluma nawe esho lo mngane nami lo. Mase somngane nami, okay mngani, vele ubhuti bami bakhona indlela abazoyithatha ngizohamba nawe, you know. Ethi ungilinde lapho. Hayi ngimlinda, ngimlinda ngibheke ngakuyena, ngibheke ngakubona, you know, ngilindile nami. Okay, so njengoba ngimile ngigoqela izandla kanje ngiyababuka like ngifese bona, yabo, ngilindele. Hayi bekhulume guys, mina nginalento yokuthi if kuukuthi uyakhuluma noma ukude kangakanani ngizokubona ukuthi uthini, you know. Hayi uthi ngiyakuzwa but ngiyakubona ukuthi like indlela umlomo omuva ngayo ngiyakubona ukuthi uthini. Yes, wathi hayi ngiyamthanda lo mngane, ngiyasithanda lesitofuza lesi. Esho mina of course, you know. And then emva lokho nginganaki ukuthi baqhoka bathini, ngiyabona bayahleka kumnandi. Kusanjalo kufike intombazane kumina ethi sawubona ngilona, hayi ngijabulele. So mina guys I'm a very nice person, so ngijabulele lengane ngithi ya njani, you know, ishing hug. Mase ithi yona ngilonde ngifuna ukukutshela something, and lento engizokutshela yona iphakathi kwami nawe, and angifuni ukuthi utshele umuntu noma ufake igama lami kulento esoyikhuluma. Ngithi mina khululeka nje ngingenze lonto lena. Ethi uyambo umngane wakho lo bhuzumo wakho. Ngithi mina ethi lalela ke ntombi, ungayi kwama-party a-organizwe uyena. Ngithi mina khululeka, organize uyena eyamngane wakho. Wathi lalela, leyo mngane wakhe loyo uyena organize lo party. Mase ngathi mina hayibo uthini manje okumina. Mase ethi yena uyambona njengoba enza lento ayenzayo, njengoba elokhele niqoqa nihamba naye,
Ngathi mina uthi wenza njalo nyaka nonyaka. Uqoqa amantombazane kanjena. Mase kufika abafana kanje. Emva kwalokho bebheka abantu ababathandayo. Yabo njengoba nje ususukile kubona wena, kusazofika abanye ebatshengise bona. Mase bayasho ukuthi bathanda ababona. Yebo lonto le. Mase umesho lokho kuyabuya kumina ukuthi hayibo ngimbonile nje lo muntu vele ethi uthanda lesitufuza lesi. Ethi kumina yabo le ngane le yayimile nayo lapha eceleni. Ngithi mina uthi kwenzeka the same thing kuyona. Ngathi mina kwenzakalani? Wathi bahamba wabaqoqa kanje, bahamba bayifakela something kwisiphuzo sakhe. Kuthiwa wayephuza idrinkeni. Ukuthi wayedakwe kanjani abazi abanye. Kuthiwa nje ingane yadakwa kwakungathi nje iluza ingqondo. Kusanjalo yathathwa abafana mhlambe abawu7. Lebethathwa abafana abawu7 beshona ekamereni. Ukuthi kwenzakalani ke ekamereni angazi Nkosi yami, but nje kuthiwa nje bafakana ekamereni. Guys, yazi idlozeli enye into uNkosi. Yazi guys, kuthiwa ngahamba nami kwanje isesho lo muntu ukuthi ngithanda lesitufuza lesi. Cabangani guys, uma nobaba Nkosi yami. Plus kokuqala vele ngibhankile already, i-offense le ngibhankile, ngiye kwi-party. Emva kwalokho kuzokwenzeka lokho. Yo guys, ayangisiza la ntombazane ukuthi ngeke ngisayisho ke phela ngegama ngoba ngifuna ukuyiqhatha. Yabo ngalelo suku ngabaleka ngazo zombili inyawo zami, ngathi inyawo zami ngithwale. Phindanga nje ngayibuka sababa ngani khohlwa nje. Ngabonga kuyona, ngabonga shame wangisiza. So nje guys, nje engifuna ukunitshela kona ukuthi gadana abangani benu, you know. Nje umuntu just because uthi umngani wakho ungamthembi entirely, you know, because abangani bayadudethana. Abangani they betray you, ngimtshela. So nje bafethu ungalifaki lonke ithemba kumngani.